Guys, konke ngifuna ukisho le regarding icase yakhe eSenzo Meyiwa. Nangaphandle ke bobukurikuri bofakazi, abezi abanye bayagula, otolika benze njani. Okay, ngiyakubona lokho into esingesi control. But kushona kwaSenzo Meyiwa kwangakontroleka. Niyazi ngubani? Mina ngumZulu, kunendlela engikhuliswe ngayo. Kunendlela esikoleni masifika isitshelwa ngayo. Ngikhule nginabo mina amazali, ngikhuliswe omalume bami. So ezinye izinto eziningi ngifunda esikoleni, izinto eziningi ngifunda emgaqweni. Mina ngokwazi kwami, ningikhuze futhi mangirong. Umuntu onengane akangeni kulowo muzi. Igceke lukulowo muzi nje unyawo lakhe alingeni. That is why kweminye imizi makunemicimbi ubona kukhona ipholo lapha ya ekhoneni liloke lihanjiselwa amakhekhe, lihole lihanjiswa othulitha bama drink, kuloke ngitanta amaplate yakwipholo. Loyo mfana indlela akhuliswe ngayo uyazi ukuthi akakwazi ukuyongena lapha kama wengane ayophethe etendeni, uzohlala emgaqweni. Le eyenzeka kaKheli angiyazi bandla. Ukuba uSenzo wejola nami wayezoshona ngobusuku lakhe, but wayengeka adutshulelwe ekhaya because ubaba wengane akangeni kubo kama wengane. Yabona ke yena ke washaya isampula uSenzo, ngifuna uqamba amanga. Yabo uSenzo washaya isampula. Yini le ayimenza ukuthi aqoqa abangani bakhe kuyiwe kubo kama wengane kuyodakwa? Ngoba phela babephuza bayodakelwa kubo kama wengane. Cabanga, nangu nogogo wengane ukhona, ngcono ukuthi abazali sebashona, nangu nogogo wengane ukhona. Yena njengoba ezela amantombazane nje wayengathanda ukuthi leyo nto yenziwe kwakhe, kwayena kuSenzo ke. Eyama kaKheli nje ngifuna ngisho ukuyikhuluma ngoba namhlanje emdala kangaka uzohamba inkantolo. Ohamba inkantolo zaphathwa amadolo. Njengoba inkantolo traumatizana kanje, uyothuka umphakathi uyozangena egodini, mayingakamphathi iBP engakawadla amaphilisi edepression usazowadla ngenxa yokuthi akabanga namthetho from day 1. Yazi ihlazo lishaya mina ngibuka iTV uma enkantolo sekuchazwa ukuthi hayi wafika uMakaKheli wathi hayi kaKheli kunetafula elincane lapha yana, hayi iTV ayikho, hayi kunosofo nje, usofo nje. Sesazi setup yakaKheli, iSouth Africa yonke yazi setup yakaKheli. Kwakukhona amabhodlela phansi, kwakade kuphuzwa. Like guys, come on. Kuphilwa impiloni kuloya muzi vele. Wayeyaphi uSenzo endlini?